Sanibonani, sanibonani. Welcome back to my channel. Welcome back everyone. Welcome back. Ngihambe indlela engakaze ngicabange ukuthi ngizoyihamba. Indlela engeke ibekezelwe inoma ubani. But I'm still ready to keep my family together. Angishadanga indoda eshadile nesivumelwano esasenza simile ngokuthatha abafazi. Niyamuzwa-ke umamkhulu uMaCele, uMaCele ukubana uyasho ukubana hhayi le nto yena ayenzayo, hhayi ukuthi nanoma ubani ongayimela-ke, kwamele uqine idolo, uqine enhliziyweni, uqine nasekhandeni Nkosi yami, ube yisiqinaqina nje, kube yisigaqa nje, kube yiyonke into Nkosi yami. So ngokho siyazibuza ukubana njengoba-ke kuthiwa khona uMabiyela nguye-ke ozoba unumber 1, uzoyimela yini le ndaba le, ngoba uSibindi naye umile kulento eyama ngotatakhe ukubana usafuna ukuwashada abanye abafazi. Njengoba siyabona ne, she's officially been lobolad, okusho kuyena ukubana njengoba sekuhambiwe kobiyela ukubana kuyocelwa isandla somshado, kushadiwe nje, hhayi kumnandi, kudliwe nje amasaladi nje kwabamnandi, even though kuke kwathi kuba nama-glitches nyana, hhayi kusuke kwahamba kahle-ke, indaba yasuka yaphumelela nje. Sekuthiwa khona ngumakoti kaSibindi, uzoyimela yini yena? Siyambona phela naye u-Amahle uyabe sekamele athi khona angizange ngalotsholwa Nkosi yami, sekulotsholwe omunye umuntu. I was the first one being here, and-ke nale ndaba kaSibindi isamile ukuthi me sisazoba baningi nje, uzoyimela yini yena? Uyasho-ke uMaCele, umamkhulu wakwaMseleku ukubana hhayi nanoma ubani angayimela le ndlela ayihambe kuyo, but she had to stood her ground because kazange achade indoda echadileko. Hey, those are such strong and powerful words. Watsho ukubana you guys will come and go. I was here first and ain't going anywhere, guys. Like, I am not going anywhere. Would you, wena yourself, consider being in a polygamy marriage? Watsho-ke uMabiyela ukubana hhayi yena isithembu somjolo uyasenyanya. Ayi uSibindi wathi ava lawo magama wavese wagijima Nkosi yami, wathi hhayi angeke ngifake esithenjini somjolo, ngizokufaka esithenjini somshado. Hey, niyawubona umehluko kodwa bethunana? Niyawubona umehluko wesithembu somjolo nesithembu somshado? Don't forget to like, share and subscribe. Mamkhulu Senior and Mamkhulu